ivale mabiki ivale. Sit down. Kanti uJesu nimthanda kanje bazalwane? Bengitshela mina ngedwa ohlanya ngoJesu. Hey kwazi kwamnandi kwaJesu. Ake ushayela uJesu izandla. Hey ngesasingayini ngaphandle kaJesu. Sasingayini ngaphandle kaJesu bakithi. Hayi ake sibuyele evesini mfundisi ngoba. Go to Romans chapter 6. Yabona ukuthi wangena ngempela uJesu kuthena akasikazaka. Wangena kwezwakala. Hlala ivukele hantu uvuka umntwana. Asamthola etendeni thina kuseyile uJesu. Ungasithathi kancane. Anibuyisisa wena sami ke somabika sesibuyele entshumayelo. Hallelujah. Esikhathele phela manje ade famfatha phela nesizwe. Romans chapter 6 verse number 1. Beksa first half wentshumayelo siya second half manje. Amen. Makungena second session. Awushayela second session izandla bazala. Hallelujah. Wozandla ngephasika ngizonishumayeza uJesu bazala. Izandla ngomningi benu sokhonza ngoFriday wephasika ngo9 sikhonza ngomgqibelo ngo9. Ngizontela amaqinisa abangantsheli wona ngokufa nokuvuka kaJesu. Nibe la. Romans 6 verse 1. What shall we say then? Shall we continue in sin? Lalani ke bazalwane lalani senixhume naqeda. Lithi iBhayibheli siyakuthini ke manje, ya? Shall we continue in sin? Siqhubeke yini esonweni ngoba la kuvama khona isono umusa uvama kakhulu. Manje sihlale yini pho esonweni ngoba sinomusa ocicimayo. Umusa ocicimayo awuzelanga ukuthi sihlale esonweni, uzela ukuthi sibuse la empilweni ngoJesu. Kodwa masihlele esonweni sesithola umusa oyiPheresiya kuthiwa isono esobusa kithi. Amen. Bese thina singadominate. Okay, what shall we say? Read again. What shall we say then? Sesiyawuthini na? Shall we continue in sin Sihlale nisiqhubeke esonweni that grace may abound? ukuze umusa lokuyiPheresiya nje kithi. God forbid. Uthi uPaula kunjalo bazalwane. Asinikezi umusa ukuthi sihlale esonweni, si relax size sibe nemize esonweni cha. Kodwa makwenzeka usahlulwa isono ukhona umusa oyiPheresiya. Kodwa lo musa oyiPheresiya usiyiPheresiya ukuthi ugcine sewakhe idokode esonweni. Thank you Lord. Ngiyangizwa ukuthi ngiqhubeke. How shall we that are dead to sin Nezwa yini? Kuthiwa ke thina sesifile maqondana esono. Singenza kanjani ukuthini? live any longer therein? Siphila kanjani esonweni sesifile maqondana naso? Know ye not that so many of us, as Yeah. we were baptized into Jesus Christ, Anazini ukuthi njalo kunabhabhatiselwa kuKristu uJesu. were baptized into his death. Nani bhabhatiselwe ekufeni kwakhe. Therefore we are buried with him Ngakho ke singcwatshiwe kanye noKristu. by his baptism. Okay, I want us to jump to a very interesting verse. Let me just find it for you here. Kutapayasha. Verse 13. Because of time. Jump to verse 13. Neither yield ye your members as instruments of Lalelani kuthiwa ke uma senifile maqondana nesono namukela iPheresiya of grace. Ningabe nisasebenzisa amalungu omzimba wenu as what? Instruments? as instruments of unrighteousness. Njengethuluzi lokungalungi. Don't use your body as an instrument of unrighteousness. Lalela ngizokuchazela. Nelazi ijoke bazala. Nelazi ijoke. Makuthiwa inkomo ziboshelwe ejokeni elilodwa. Okushuthi le inkomo maziyale zonke. Ngoba zinjani ziboshelwe ejokeni elilodwa. Lithi iBhayibheli kwabaseKorinte, maningaboshelwa ejokeni elilodwa nabangakholwa. Lithi iBhayibheli kunakuhlanganyela kuni ubumnyama nokukhanya. Lithi anikwazi ukudla isidlo senkosi njengoba sizosidla. Niphinde nidle etafuleni lamadimoni. Amen. Hallelujah. Amen usakhona na.
Lithi don't use your body or members as an instrument of unrighteousness, but use them as what? But yield yourselves unto God Kodwa zinikeleni uNkulunkulu as those that are alive from the dead, njengabantu abavuka ekufeni. and your members as instrument of righteousness. Bese ninikela amamember omzimba njengamathuluzi erighteousness. Umzimba wakho usebenzisela ukwenza ukulunga, ungawusebenzeli ukwenza isono. Amen. Ngoba manje lithi iBhayibheli you were bought with the highest price. Nathengwa ngenani elikhulu. Inkinga ngicina nicula lento kodwa ni-unders. Sathengwa ngenani kanjani? Iloko nje nikwazi. Mina mangisindiswa phela ngangiyi-worship team. Akhohlwa lokho. Ingane ngengibuthe ngayixosha ngicula ngedwa. Anishayela ikhwaya lami izandla. What a beautiful team I have. I'm really praying to God ukuthi uNkulunkulu asiphe umusa. We need to do a live recording this year bazalwane. But we just need more grace and your support because indawo engiyithola ifuna about 60,000 rand. And that's nothing to us. Thina sinomusa ocicimayo bazalwane. Hallelujah. Thina sinomusa ocicimayo. We can do all things through Christ. Hallelujah. Mina ngiphethe iqumama la umuntu oyedwa ngayiswipe le that's your recorded. Masithanda. Hallelujah. Ngiyakutshela mina ngiphethe iqumama la. Korabasa. Kwamina ngisiqumama nami ngadinwa ngayo iswipe la. Hallelujah. Asithathe kancane. Kodwa this year bazalwane we are due for a live recording. Dr. Favor live in concert bazalwane. What do you think will happen ngalelo langa? Where we're going to prophesy you, we're going to pray for the sick, we're going to worship God and praise God together. What do you think will happen? Siyotshali atmosphere a home of divinity outside. Manithetha kancane soyenza la. Singanitshela ukuthi ya record uze nibe natural. Vele si record nje Sunday ningazi ngibona usuphuma ku TV. Wena kubuloku uzamula lo wazamula nje. Noma asazamula lo. Ngiyangithembisa ama HOD singayenza lento this year. Siyenzeni lento bazalwane. Ngicela iqumama zami idino nje kusukela namhlanje sihambe siyoyidepositani le mali. Sihambe siyoyideposita nje. Makuphela unyaka nje sihambe siyoyenza. Futhi ayidingi abantu abaningi idinga nje inhlanye ezifana namezu 6 ngo 10,000 sihambe siyokhokha. Mina ngiyapledge bazalwane end of April I can do this. 10,000 ngiyawubeka phansi. Se angifuni ke beze la kumina beze khoneni abafuna ukungisupport. Nina ke bese niyothenga amatikiti. Thenga amatikiti. Indawo esoyithatha mhlawumbe izothatha about 1,000 people. We worship God together live bazalwane. Sidumise nje uNkulunkulu. Nishaya izandla wekazi wawu iHOD enjani. Hallelujah. Kodwa makuthiwa siphecele ngwane live in ICC hawu. Awuphuthe inkonzimalanga. Kodwa into yakhe awuyithandi. So support ubani lento mayingasupport wena. Niyobona ngalelo langa ukuthi namandla angananto esiphethe. Lungile sibuyele la evesini. Siya recorder dize ngithi ma HOD. Amen. La ngizovela ngiyobhook date nje kusasa. Ngoba uyeze ngintshela idate. Amen. My job is to declare bazalwane. Hallelujah. Nani lapho ekhwayeni fastly recording. So la kuntshebe wena lapho ntshela untsheba nifastise. Ngiyamgcoba untsheba abe umfundisi wenu. Uma unentshebe nje u-right bo umfundisi wabantu. Nazi ukuthi uPastor Mabiko ophethe ikhwaya. Sesozwa kuPastor Mabiko ukuthi ikhwaya lakhe lifasta nini. Sengimgcobele bazalwane nimshayele izandla uPastor Mabiko. Lungile sibuyele endabeni yomusa bazalwane sibuyele endabeni yomusa. Konje soyiqala lento nje sikwazi kwaningi. Go to Romans 10. Ake siyilungise le righteousness. Korabaso barakadayis. Romans 10 uqale verse number 1. Amen. Romans 10 from verse 1. Kata patato shadabaya. Brethren, Yeah. my heart's desire. Lalela kuthini uPaul mayikhuluma ngabo kwaIsrael. Lalela uma ichaza think chapter 9 uPaul uthi thina njengabantu bezizwe ngoba ivangeli kwangesilona lethu kwaseqaleni. Lithi uJesu weza kwabakhe abaJuda kodwa abakhe abamamkelanga.
uJesu akasiyi umJuda wazalwe umJuda ukuze afinyelele kubaJuda Amen. wazalwe umJuda ukuze asindise abaJuda if wayeze kumaZulu wayezoqhamuka efaka ibheshu kodwa kwangabi ukuthi sewumZulu Amen. uNkulunkulu angaba inoma yini uma sekudingeka abe yiyona ngoba mawuthi uJesu umJuda ngizokubuza ukuthi wayeyini engakabi umJuda ungakhohlwa uJesu mina wafika kimi personally ngo2000 ngoMay wafika kimi ngingalele wafika wakhuluma isiZulu akhuluma ngilanguage lamaJuda wafika kimi uJesu ngibhekile wathi ngiuJesu sengifikile la esho ngesizulu ngoba wayeze kumZulu kodwa kwangingasho ukuthi usewumZulu that's why odlamini bathi sebeshwabene ngoJesu ngathi hayi bafowethu lo ya Jesu wafika kumina mase kuthiwa akasekho akabuya azongitshela ukuthi bengidlala noma ngabuya futhi angitshela ukuthi bedlala uma esasho kusho ukuthi ukhona ngizwe ukuthi ngithini ngathi ngiyawuthanda lo mdlalo wakho Jesu lo udlalile nje khatha paradosha so ku chapter 9 Paul uthi we are the ingrafted branches thina singamagatsha ashuthekiwe emvinini kodwa initially besingekho we are the ingrafted branches then Paul is saying noma bakwaIsrael bekweyabo lento kodwa bahlulekile ukuyilambana bayamukela lithi iBhayibheli bonke abamamukela wabanikeza amandla ukuthi baba abantwana bakaNkulunkulu okay verse number 1 Amen. Romans 10:1 yes Brethren, bazalwane my heart's desire uthi Paul isifiso sami senhliziyo yami and prayer to God for Israel nomthandazo wami kuNkulunkulu ukuthini is that they might be saved. ukuthi abakwaIsrael basindiswe nabo imagine lento izele nina yaze yazalwa inina kodwa nisindisiwe Amen. kusindiswa abantu ebingazile kubona lento Amen. the ingrafted branches okay read on For they, being ignorant of God's righteousness, lalela kuthiwa abakwaIsrael they are ignorant of the righteousness of God okushuthi abanako ukuqonda nokwazi ukulunga kaNkulunkulu benze njani kuma bengenako ukuqonda ukulunga kwakhe and going about to establish their own righteousness. bathe besuka bayo establish ukulunga kwabo abakubiza ngevangeli babhizi bathi yilo kanti ba establishe ukulunga kwabo lithi they are ignorant of the righteousness of God and they went on to establish their own righteousness but aliqoka ibhlukwe that's their own righteousness but that's not the righteousness of God awukwazi ungayi nje ezulwini uJesu ekufela uphila impilo engcwele uclean ngoba nje ufaka ibhlukwe kanjani bazolo ngabe uJesu wafelize phela ngoba irighteousness akusiyi righteousness yethu eestablishwe yithina kodwa ekaNkulunkulu Amen. asingeni futhi ezulwini ngama weave noma ngokungawafaki noma ngokwafaka ngoba kuyenze ungayifaki iweave kodwa unenhliziyo embi kuyenze ugqoka umjiva wengubo okufihla amaqakala kodwa inhliziyo ngathi yomthakathi kuyenze ugqoka ijoyina esonto every Sunday kanti mawubuya futhi ushaya ibhodlela labhiya la ekhaya so ukulunga kwabantu kufocusa kuyingaphandle lingadili nenhliziyo baningi abathakathi abasontayo believe me bathakatha khona la esontweni babangiyikhundla la eFrance City hamba udla mina uthengela uswana umuthi ngoba uzwile uswana uthi angasasithathe lesikhundla kodwa bagqoka iuniform yesonto bobabili it's because they have established their own righteousness which is not the righteousness of God read that again this is powerful For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, they have established their own righteousness and have not submitted themselves unto God's righteousness. kuthiwa abayithobanga kwi-righteousness kaNkulunkulu yeah For Christ is the end. nakho kungagijimi lapho siyakhona for Christ is the end of the law. ngokuba uKristu uyisiphetho somthetho okusho ukuthi umthetho uphela kuKristu umthetho wafika noMoses uyaphela kuKristu angasumanya ngizwa bazalwane ingakho ke uPaul ku Galatians 5 I think verse 2 uma ke nisafuna ukulungisiswa ngomthetho niwile emseni once abantu nabacorrecta ngomthetho wesonto enye into ukusaba umthetho wesonto enye into kuba nomthetho kamoya umthetho wesonto sisho usebenza mawuphambi kwethu umthetho wesonto mhlawumbe uthi kusisha kashuqule nje beshuqulile
kanti enhlizweni akashuqulile kodwa ekhanda ushuqulile. Amen. Mali kisonto lasuka phambi kwakhe uyawususa umshuqulo. Ngoba ebehlonipha umthetho wesonto osebenza mawuphambi kwabazalwane. Mabe ngasekho abazalwane la udinga umthetho kamoya onawe la uwedwa khona. Oh Lord Jesus. Korabasaba. Maningi amasonto anomthetho uthi kwelethu ibhluku isonto alifakwa ibhluku indlela abawagqoka ngayo abazalwane amabhluku lapha. Enizokuba futhi lento umfundisi suhlangana naye uthi abethe epushuzele ebhlukweni lakhe lapha emona. Uzokuba le nto. Uzobuya uthini manje uma usuhlala naye ligqokile ke ibhluku. Uzothakasa ezolweni. Ngoba uzomnquma next Sunday. Umfundisi wenu ubefaka ibhluku lapha eGetwe bazalwane uzohlala ekhaya 3 months. Ayikho into engasebenzi njengaleyo kunquma abantu izwane ngambazalwane. Ayikho into engasebenzi njengaleyo. Lento yokunqunywa komuntu iyafana nokuboshwa komuntu. Ma umuntu eboshiwe akusho ukuthi useshintshile kubeni isigebengu. Kusho ukuthi akanayo opportunity yokuntshontsha. Hayi. Makhathaya. Lento yokunqunywa asavele ifana nento ye-separation. Mayithi couple hayi sanama challenge so separate for 6 months. Separation ayisebenzi. While people are on separation they are moving on with their lives. Mayibuya udwe ku separation sekuthiwa abalungisa after 6 months no khona la kuzomela siqale sidlule khona. Ngoba le yakhe ibivulekile khona la ivaleke khona. Njoba umnqumile lo muntu engeze esontweni ulalela bani. Ninenqunyiwe zani la HOD nilalele mina. Mabe nquma nje emasontweni for 6 months ozani la kimi for 6 months. Nibona ukuthi ngisazobe nisabuyela after 6 months. Mawubuyela mamthabitha senquma 6 months akusho ukuthi usushintshile kusho ukuthi sekuphela iperiod yokunqunywa kwakho. Lento futhi obuyinqunyela usangayenza mhlawumbe uyenza futhi kulo 6 months unqunyiwe. Futhi ubunesikhathi sonke sokuyenza ungasezwa nezwi. Manje eqaleni buyenza untshontsho obe usaba ukunqunywa manje unqunyiwe ayikho into oyisabayo. This is not for babies. This is food for the matured. Lento ifana neziboshwa maka ubona iziboshwa idlula ngebona le moto amaphoyisa enkulu ecetshwala iziboshwa. Lezi ayiboshwe lapha ngemuva uthi zimnayo robotini zibe zikudelela zikuthuka mawupaka eduze kwazo. Ngoma ayikho into eziyisabayo. Ngeke uyisabiso ngizonibopha nini sayiboshiwe vele. Unjalo umuntu onqunyiwe bazalana. Khatha phakathi oshaya. Hey labasaka. Awuthi makelwane. Ukade singakunqumi. Siyamnquma ukuthandwa kangabe sacula njengoba simnquma nje simnika yonke opportunity ukuthi aqhubeke nento adenze. Hayi ke sengikhulekile ke manje ke sesingabonana kahle inqunyiwe phela esontweni. Ake nishayela uJesu izandla uJesu omusa ochichima. Nangosifazana ubanje oqotshweni sebezomkhanda kamathi. uJesu wamnquma noma wamenze njani. Ngelinye ilanga uJesu wahamba asevele wayohlala nezoni wahlala nezifebe wahlala nezidakwa. Mayehleli nabo zazi ibhizinesi phansi ehleli phakathi. Lithi iBhayibheli bama accuse abaFarisi nezazi zomthetho zathi uhlala kanjani mawumprofeti kaNkulunkulu nezifebe nezidakwa. Wathi uJesu abagulayo ibona abadinga inyanga. Bona badinga udokotela abantu abagulayo hayi abaphilayo. Uthi kwenye indawo uJesu othethelele kakhulu yena othanda kakhulu. Mawazi izono kade ukuzona wakulanda kuzona uJesu mawusumthanda umthanda kakhulu. Ngoba uyazi wathethelelwa kangakanani. Adele verse mawufuna ungafuna ukunqunya. Yini basatha. Eyazi wena onquma abantu wena unqunywe ubani. Yazi kuyenzeka usisha nginqume kanti unqumela into ayenzayo ukuthi yena akabonwanga mina ngibonile. Nalibuka ihlaya lapha eParliament engihlangene nalo social media insizwa eMK yakasikhosana ebibhizi ihleli as ipanel ye-ad hoc committee ibhizi nalomlungu Thobani oSullivan. Thethu yami uthe wena uSullivan ngashaya cima wathi oSullivan wena ungakhulumi kakhulu hamba okhokha isikweletu sakhe ebank.
njobe saparliament ufike ngabe uclean akana record elinegative wathi hamba ukhokha isikweleti sakho sasebank uthenge kudala ibank lamhlaba ngama summons ukuthi uyithole kanjani information yakhe lo ebank we don't know kodwa sengisho ukuthi kuyenzeka uhlale ngapha as a judge ujaji ongale kanti ubhizi yakho leta ngala mina ngivele ngabona intshumayelo ngathi khona intshumayelo engayithola la because mangi remember mina i-ad hoc committee parliament uthi ngiclean imini obhizi wena wagwazelwa ngemali enga wena wahamba nosibani wathatha imali enga athe suka nje umuntu athamba okhokha u200,000 okolete ebank leyo ndihambisa kancane mthi uyazi ke lo muntu uyazela lapha lento imagine ke lo sikhosane bethu unquma lo ngale sekunqunywa yena ke manje nike ngabona ukuthi ku social media konke engiyithanda abantu ba social media angisho ukuthi right kodwa mawubhizi ushaya izono zabantu kuvele kuqhamuka okwaziyo athi usibani ukhuluma kanjani ngokuthi kuma siyamazulu ale matshwala nje vele usithela ucasha udelete wa video lobuthi uyayifaka uthi uJesu uma abantu ningabathethelela izono zabo nezelu ziyabuya ziza kini. Listen to this khabazela uJesu ngelanga usho parable of a man le ndoda yayikade ikweleta ubasiwaya ukuthi say 100,000 iyakweleta emsebenzini ilokhu ikhuleka ithi boss awungithethelela anginawo 100,000 lithi iBhayibheli iboss yamthethelela 100,000 uthe sebuyele emuva esethe I'm debt free ngisayofakaza uhlangana nanangu uMangcobo ngapha umkweleto 100 rand lithi iBhayibheli wambamba ngomqala ngobhongwane wamklinya wathi ngifuna 100 rand wami yoza ukhokhe kusho umuntu ade ethethelela 100,000 manje lithi iBhayibheli yezwe iboss yakho ukuthi kade enzani kumuntu omkweleto 100,000 yathi wenzeni ake nimlethe la ukhabazela lesi yasikweleti sakhe sengiyasibuyisa usutholile ku100 rand wakho usubuyile 100,000 uthi uJesu kuyoba njalo ke nani uma nibalela abantu izono zabo ezenu ziyabuya zize kini. Hallelujah. Senithuleke manje ucathi indaba mamthabithi uJesu wathi befuna umkhanda ngamatshe osifazana wayibhalela phansi wathi ongenasona akaqala phonse lokuqala zamonyuka one by one kwasala amatshe onembeza babo babengebavuma ukuphonsa itshe ngoba onembeza bathi nawe nje izolo kaDuku uphomi nawe kaDuku uphi bamshiya one by one waqhubeka uJesu wayibhalana mhlawumbe wayibhala kwasono sabo laphansi ongumuntu afunda igama lami uJeremiya mina lo ube nje ngizobhala phansi Ntshebe Mabika angaze ngihlangane nawe kodwa sengibhala ukuthi Ntshebe mfundisi Mabika phansi ngisho ngibhala isono sakho mawufunda hayibo imini uNtshebe nje imini uMabika nje we Jesu uhlabe ngejubana kodwa usuliphethe itshe mangithi usuready ukushaya okushuthi ifa uhlangananga noJesu umprofeti weqiniso omusa bewuzolikhanda itshe unezono abantu abacindezela kakhulu mawusesonweni abadla izono Hayibo. ndithuleke manje Hayi. Thana hayi Hayi. azi kusho ukuthini kodwa kupowerful lo fundisi Lele basathole bosaya. Can I talk about sin a little bit Bazala uyapha uthando manje sekubhalwe phansi indaba zakhe uyabona kodwa beseliphethe ithi prophetess Thando nembeza umhlabisa ngejuba nakunoma wakhe nimgadi uma wakhe angabaleki la mhlawumbe bezidla noma wakhe lezo. Let me talk about sin a little bit Bazala lithi iBhayibheli uMoses waphuma eGibhithe ejahwa inkosi uFaro lithi wahamba engathi uyambona ongabonwayo lithi azange sabe ulaka lenkosi uFaro lithi wakhetha ukuhlushwa nabantwana bakaNkuluNkulu kunokuthokoza isikhashana esonweni. Indaba yesono kilana nje ilana sibonga indaba yesono isekutheni isono simnandi isono sine pleasure kodwa inkinga ye pleasure yesono yesikhashana okushuthi once kwaphela isikhashana la kade udla khona isono ubumnandi kuphela isikhashana le ingakho kumele uphinde uyokona futhi ukuzuza ubumnandi ngoba obesikhashana. Lalela injena lento if ukuthi utshwala lo budlamini ngiphuza utshwala okushuthi ubumnandi botshwala busekutheni fanele ngiphuza utshwala
Once ngaqeda ukuphuza buyaphela ubumnandi. Sekumele ngiphinde ngiyothola enye iglass futhi ukuze ngizwe ubumnandi futhi besona. Ile nto yenza abantu bangasuka esonweni ngoba the pleasure of sin is for a moment. It doesn't say sin doesn't have the pleasure, but the pleasure of sin is for a moment. And that's why you have to keep on sinning because I pleasure esona iphela kwi moment. So once the moment is gone, the pleasure is gone. So I need another moment. Kodwa once waphuza kulamanzi, lithi iBhayibheli ophuze kulamanzi ngeke aphinde ome naphakade bazalwane. Into emnandi ngepleasure kaMoya Ingcwele ukuthi uhamba nayo le pleasure, ipleasure engapheli bazalwane. It's not the pleasure of the moment. Bakhona bangizwa ukuthi ngithini. Awuthi makelwane ihlanganaphi nevangeli lomusa ke le. Go to 1 Corinthians 15. Well, it's very clear I'm not going to finish this. This is too much. Hey, those who lambano de Peresia of the Heres. Bakhona abantu lambano de Peresia of the Heres namhlanje. Mawuphuma namhlanje you're going to reign. When uzodominate. Sin will have no dominion kuwena anymore. Yabona ke masulithole ngempela ivangeli lomusa ama taste buds esona yaphela. Noma uthi uyosidla asemnandi njengasekuqaleni. Ile nto ehlukile ngawo masusindisiwe ukuthi sona samnandi ama taste buds awusenaso usenawo. Phela masusindisiwe usufana nomuntu akade exupha abesezama ukudla emva kokuxupha. Uyadla khona kodwa itaste ayisafani. Awuthi makelwane ma ubuyele esonweni ubumnandi baso buyobe sempelile. 1 Corinthians 15. Did I give you the verse? Read from verse number 9. Amen. How much time do I have left? So I know how to shy time alap. How many comments check out? I mean, for 1,000. Must have figured 1,000 angvan. It's the Bible. Thou shalt declare a thing and it shall be established. So I declared 1,000 comments. Mangit check out. Otherwise, just write 100. Mangit Perisia. Jabanye bashumeli mayenza engehami la kwenye kwelinye to umshaye umshumeli kwaphela 30 minutes lo ngithi uyaqala ukushuma. Look, hallelujah, glory to Jesus, hallelujah. Kwaphela 30 minutes bazala, 30 minutes waphela ibandla limngenya, hallelujah, glory to Jesus. Vele ithina empty libanga umsindo. Kona abantu abanishaya ngomsindo without content. Ungcono umsindo one content kunomsindo empty. Wena mangivela ubhala Perisia ubuya futhi uthani ngizwa nina ngithi Perisia yahlangana ku 1,000 comment la. You see abantu babanjwa nge-psychology lapha ka marketing contact kuthiwa i-psychology. That's why in shops they say this thing is 599 rands 99. Abasho ukuthi 6 ngoba psychological wafika u6 khona into ayisiyabiza ndisiko 6 ingcono mayisako 5. Abantu awunqena uthi kubona this thing is on special, it was 599, it's now 790, it's on special asambeni kanti sinyukile bazwe igama elithi special. Ufunda fundiswa ngilinde wena njalo ngikhuluma ngeyispecial. Heda bashada baranta. Lamnandi ivangeli lomusa Jesu. 1 Corinthians 15:9. For I am the least of the apostles. Nangithi mama ngwanifunda phela babazi. Sezwe nokuthi ubizwa kanjani ekhaya. Anithanifunda pastor babazi phela. Ngilindile namanje ngipastor babazi akafundi. For I am the least of the apostles. Listen to this bazalwane uthi Paul, I am the least of the apostles. Mina ngomncinyane nje kuba apostle. Kusho inkunzi malanga yempostoli. That am not me to be called an apostle. Uthi vele mina ngifanele na ukubizwa ngompostoli. Because I persecuted the Ngoba ngalishushiswa ibandla hambe bulala abakholo uPaul.
uthi bengafanele nokuthi ngibize ngompostoli. Amen. Yeah. But by the grace of God, By the what bazalwane? by the grace, Uthi kodwa ngomusa kaNkuluNkulu kwenzekani? I am what I am. Ngikhe ngikho. Ngihleli la eFrancid by the grace of God. Ngihleli la eKhoen by the grace of God. Bengafanele nokuthi kuthiwa yimini odlala ikeyboard ngoba ngenza izono, but by the grace of God I am what I am. Oh, Nkosi yami. Awuthi makhelwane, Makhelwane. mangibona nginjena, I'm a product of grace. Ngiyazi uyakwazi engikwenzile kodwa igrace engibekela. Athi grace engibekela. Hallelujah. Igrace ikwenza uqualify la ungaqualify khona. La bethu abantu usibanibani siyamazi nje kade enza ukuthi igrace ithi akangene. Igrace ithi akangene. Grace ithi ya uyena right uyena simfunayo. Kwa grace akufuneka abantu abane ability. Kwa grace kufuneka abantu abane availability. Igrace ayifuna abantu abaqualifyayo. Igrace ifuna abantu abangaqualify. Igrace ayifuna abafundile, ifuna abangafundanga. Igrace lithi babela uNkulunkulu noma ephezulu ephakeme kodwa uyehla ayothulini ayothatha into engeluthi ayithintithe bazalwane ayihlalise phezulu namakhosi. That's what grace can do. Ela bashaya labakata sathi. Funda futhi mfundisi wami. By grace I am what I am. Heta patokota shaka By the katoso. grace of God, I am what I am. Ngikhe ngikho ngomusa kaNkulunkulu. And His grace, which are Lele, which grace is grace akatapata tosha. Ayenishayela uJesu izandla bazalwane zamnandi izwi. Thank God for his grace bazalwane. Thank God for his grace. Makhona isiko osazi kimi ongibalela sona ila ubona khona ke igrace ukuthi ibaleke kangakanani. Because grace can cover you bazalwane. Mayifika igrace yakwemphosa bathi bekhomba ngemini igrace ithi uyaqualify. Where people think you don't qualify. I'm a product of grace. I'm a product of grace. Taparamaya shai. Igrace marketing ngiyabona ifana nakapolitiki. Mamzethu. Igrace kapolitiki abafuna ukulida umuntu operfect. Ka politika mawungcolile kapolitiki bayagcoba bathi wena umholi wethu. Wena upresident wethu. Bakwenzelani lokho mhla usufuna ukubahlubuka bazovusa le zinto zakade bezazi. Bakudilize ngazo. Hey katapa yasha. La mandia dabada doka shata parantoso. Sasingayini ngaphandle kwegrace bazala. Sasingayini if grace ever located you, mawazi grace yakuthola phi? Mawazi grace yakuthola unyuka izono unjani? Mawazi grace yakuthola umanikini kanjani? Into zakho zimahlapha hlapha. Kodwa igrace yakuthatha yaqoqa yakupholisha wamuhle kanje. Thank you, Holy Spirit of God. That humbles you bazalwane. Read on, read again. Ela But bashanda by the grace of yabasoto. God, I am what I am. Yeah. And His grace, which bestowed upon me, was Funda not, kahle mfundisi wami. amen. His grace. And His grace, which was bestowed. His upon grace which was bestowed. Umusa wathululwa. Ingakho sathi thela umusa ochichimayo phezu kwami moyo ongcwele. Ingoba umusa mayekunika wona uNkulunkulu uyachichima. Why umusa uchichima mawufika phezulu kwakho? Akafuni uphelele kuwena, ufuna ukapakele kwabaseduze kwakho abazoyirecognize igrace ephezulu kwakho. That's why you are given abundance of grace. Thank you, Lord Jesus. Ukuze lo musa ungagcini kuwe. Lalela, mawufika umusa lapha kusishe eqaleni, awufuni ukuphelela kusishe. Umusa ufuna ukufinyelela kubona bonke laba baseFrancid. Hallelujah. Wenze njalo kumusa ochichimbayo. Edabashaya dabasa. His grace which was bestowed, umusa wakho wathululwa. Which was bestowed upon me Yeah. was not in vain. Lalelani uthini umoya ingcwele kimi manje. Lalelani. Ma uNkulunkulu ekunikeza igrace mankosi. Mekunikeza igrace ayithulule ichichime kuwe. Ungacabanga ukuthi siphelile kuyena. Oh, Abazwanga ukuthi ngithini? Lalela. Uma mina ngikunikeza amanzi akule glass. Ngisho akuthiwa begcwele bese ngithi phuza le glass izosala empty.
But when God gives you the abundance of grace, the more God gives you grace, the more grace God has. Kodwa mina mangikunika lento eseclassini ngithi iphuza iyaphela. Kodwa mekunika umusa athi iphuza la ucicima kakhulu ngakuyena ebese kunika umusa ocicimayo. Ngazuma niyayizwa lento bazalwane. So that's why God doesn't mind to give you more grace, because if God wants more grace, he gives you more grace. Where babu? Because the principle kaNkulunkulu ithi mangifuna ukwandisa ngiyakhipha. That's why if God wants more glory, he gives you more glory. Then he knows that when he gives you more glory, you're going to return more glory to God. And then God has more glory. But I labored more abundantly than they all. I am what I am. But by the grace of God, I and his grace which was bestowed upon me was not in vain. awubangayize ayikintembi nje ukuthi umusa sewukulocatile mama usibongile wakudlalisa lapho kwi second row bese uwenza ube yize lo musa wenza kanjani umusa ube yize swana umusa usukuthathile wakuhlalisa ezihlalweni ezingafani nabantu kodwa ibehavior yakho uswana ayiqualify ukuthi lo musa uqhubeke uhlala la ingakho ke to Paul's grace which was bestowed on me was not in vain bazalwane mawusufikile umusa wakuthatha wakwenza lento iyona you've got to be humble and appreciate the grace that is upon you respect the grace that is given to you ngiyangizwa kodwa bazalwane. So he says this grace which was bestowed on me was not in vain. Okay? But I labored more abundantly. Kodwa uthi ngasebenza kakhulu ke nginikeza umusa. Abuya correct futhi uzomusa. Amen. But I labored more abundantly than uthi ngasebenza ngokukhuthala. Yet not I. Kodwa abuya correct athi hayi kahle kahle kwangemina. But the grace of God. Kodwa umusa futhi owusebenza. Which was in me. Owusebenza kimi. Angazi uma niyayizwa lento bazalwane. You know, last 2 or 3 weeks back, being said so at HOT. Bathi abazalwane bakhona mabekhuluma phambili hayi siyasibuza nithi udokotela umuntu noma yini bazalwane ayengeze nayibuza into dlami because bayibuza ukuthi lo muntu ngathi akalali kodwa futhi masimbuka akakhathele njengathi babethuso ukuthi ngibuya kwi-Pine Town for Jesus ekuseni I'm in Soweto. Amen. And I preach big time in Soweto bazokutshela ngacabanga ukuthi hayi bandla ukhathele bephuma kwi-Pine Town for Jesus. That tells you how much grace is given to me. Ngeke uyenze lento engiyenza unganayo igrace engikhohlwa nje you can't. If you try to do what I do with your natural ability, so kuthola admitted in hospital. Ambona umuntu Monday unikeza izwi bazalane midnight 2 hours. Tuesday unikeza teaching, Wednesday unikeza prayer, Thursday unikeza 2 hours of midnight prayer, Friday unikeza prayer, Saturday morning we pray, Sunday 2 hours teaching bazalane. Which means there is not a single day lang alvulizwe ngenikezelo. Can't do that with your natural ability, forget it. You cannot. Zengibadabukele abantu befundisi bami ngithi kodwa will they come anywhere near this thing? That's why I always pray for them ukuthi engathi gap bangaya beyivala. Because akufanele izibe yindi gap between mina nabo. Ngoba kuzothi kusuka kuthi uthwalelo yini abefundisi bakhe bangayenzi lento ayenza. So ingakho na befundisi ilwana ukuthi livale igap. Because uma ningayivala igap ngizothuka kuthiwa ngithwele ngoba yenziwa yimina ngedwa lento. So I should konta isebenzayo. Ubani oyenzayo lento lithi iBhayibheli uMoses wabeka izandla phezu kwaJoshua lithi the spirit of wisdom was upon Joshua for Moses had laid his hands upon Joshua. So Moses wayishiye emntwini othile lento akumele le mental ngihambe na ngoba akekho qualify ukuyithatha. Kata paradosha. You see, it's not everybody who's given the grace. Okay, let's go to what I'm about to say. In the book of 1 Corinthians, I think chapter 3. Look at verse 10. 1 Corinthians 3:10. Let me explain this principle. Amen. According to the grace of God which is given unto me. Uthi Paul ngokomusa uNkulunkulu enginikezwe wona. As a wise master builder. Njengomakho omkhulu noma njenge-architect. I have laid the foundation. Imini obeka isisekelo. Okusho ukuthi awukwazi ukubeka isisekelo ungenayo igrace yesisekelo.
Akazomi angizwa yini. Musukujaha uthi kuthiwa Phindo the founder and president of Amalgamation Ministries. Kanti awunayo igrace yesisekelo. Yenze kube negrace yesisekelo ungabi nayo igrace yokwakha. Yenze kube negrace yokwakha ungabi negrace yokubeka isisekelo. Amen. Uthi Paul, by the grace of God given to me as a wise master builder, I am given the grace to lay a foundation, bazalwane. Fanele ubone ukuthi nginayo ni grace yokubeka isisekelo. Mina nginikezwe i-foundational grace. That's why I'm a founder. Well, what does the word founder mean, or the word father? It's not everybody who's given a fatherly grace, believe you me. Uthi Paul, you might have a lot of teachers in the gospel, but I am your father in the ministry. Uthi ningaba nothisha abaningi kodwa mina one-fatherly grace. Senithuleke manje bazalwane. Lalela uthini Paul athi kuma-Hebrew. Uthi let us not be many teachers. Asingabe othisha abaningi. Uthi we shall receive a greater judgment in esifundisayo. So musukujaha ukuzoba uthisha nawe. Uthi wathina esifundisizwe will receive a greater judgment than others. Ngaze nathula ke manje. Bengithi ndizothi amen. Read that again. This is powerful. According to the grace of God which is given unto me Ngokwe grace enginikezwe yona as a wise master as a wise master builder. Now understand igama le master builder, the architect. Umuntu odweba iplan ayiqede indlu ingakaqala. Abhala ama room uthi abe ngakanani aza kubhala ethi udinga ama blocks amangaka uthi wakhe la. Uyasuka wena kuthiwa kwakhiwa ngeblocks egrey uyothatha isitini esibovu sifaka. You want to cause the house to collapse because you are not building according to the design of the architect. According to the grace of God which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation. And another buildeth thereon. Another And another buildeth thereon. omunye ufika akhe phezukwane phezukwane bazalwane awu kanti nifunda kanjani iBhayibheli angani uthi as a wise master builder imini obeka ifoundation omunye uzokwakha phezukwane phezukwe foundation esengiyibekile. Now imagine as a wise master builder ngibeka ifoundation ye grace uyafika ungubani uyayidiga le foundation ufake enye futhi. Uzokwenzakala dead house will never erect, will never be built. Because ngifika ngibeka isisekelo asikhiphe ungubani afake esinye isisekelo afika umama ngubani next Sunday asikhiphe isisekelo afake esinye futhi ngiphinde ngiqale phansi nami ngizobeka isisekelo uyophakamani lo musi mawucabanga. Read it again. That's what it's trying to tell us. According to the grace of God which is given unto me Ngokomusa uNkulunkulu enginikezwe wona as a wise master builder, njengomakho omkhulu I have laid the foundation. sengisibekile isisekelo And another buildeth thereon. omunye sekumele azokwakha phezu kwesisekelo engisibekile. But let every man take heed how he buildeth. Kuthiwa wonke omunye umuntu ozokwakha phezu kwalesisekelo akaqaphele, take it, Take heed how he buildeth. akaqaphele uthi wakha ngokwe design the pattern the architect. Amen. Angishaya izandla noma ningayizwa lento niyoyizwa ngelikila. If you go back in the same chapter, uthi Paul bazalwane lapha eCorinth, ngizwile ukuthi khona ama divisions phakathi kwenu. Uthi khulumani into eyodwa bazalwane. Uthi mayethe omunye ngoka Apollo, omunye athi ngoka Cephas, omunye athi mina ngizuthabethe, omunye athi hayi mina ngizudlamini, uthi nisenyameni manje sa divided. Uthi nisasenyameni, hayi mina udlamini ngemizwanye ababona abanye. Udlamini ngathi uyena powerful. Oh brother. Mhlawumbe udlamini uyimanifesta more igrace kuyena noma sekuyisizini yokuthi ayiveze igrace hayi ngoba more powerful. Mhlawumbe kwisizini kunomunye uyizi yet lithi iBhayibheli asikakabonakala esiyikho ngenzeka ukuthi abanye sebeyikho kodwa akakabonakala. So never judge a fruit when it's not in the season yet. Hallelujah. Because mawuse winter uzothi ama orange are powerful uyafika esama ama orange awabona. Bambala kabangizwayo ukuthi ngithini manje sengikhuluma kwenye level. Hallelujah. Uthi kuPaul khulumani into eyodwa bazalwane. Speak one and the same thing, be on one of one mind.
Hey, asizame sithole i-conclusion sebekhathela abantu benkosi Jesu. Go to Hebrews 4. Asoqala ko verse 14. Amen. Ngizoyiqhuba futhi le teaching le. Ngingaqedi. Mhlawumbe igospel sohamba kuyona koze kophela unyaka bazalwane ngoba there is so much to say. Amen. God told me this is the year of the gospel unyaka wevangeli. Hallelujah. Seniyabona ukuthi aningilungiseleni lapho kuyangidistract uma sekuvulekela nje bazalwane emuva. Seniyabona ukuthi beningakafundiswa ivangeli. Amen. Benimfica umuntu esemfoma njengami kodwa ubhizi ushaya izono zenu. Niphume nje nine description yesono sekuconta ngisho amade kazi sitesta kanje. Ngoba umfundisi ubhizi uyandidefinela anichazela izono uzuyimathine lento ayisho. Uyaphuma nje uthe kazi testa kanjani. Bazidla kanjalo kuzona abantu abasho ngiyayizwa izona. Nangishuma izigrace ezonenza ningayi esonweni. Lale. If you are a wise teacher bazalwane, ake ngithi nje I'm teaching music. If I'm teaching music and khona obhimbayo ekwayeni, I shouldn't repeat lento ayibhimbayo. Kufanele ngisho le right. Bambala bangizawuthi ngithini. Moke wamnaka umlungu, ke wamnaka umlungu. Umlungu mawuthi I'm going to Galeria. Umlungu wathi oh, you going to Galeria. Say correctly without saying the wrong you said. Kodwa umbatha nimzwina luthi Galeria. Ubona ukuthi usaphinda into wrong. Njengoba uphinda into wrong awukayifake right. Sengisiza no thisha ke manje ezikoleni. Fana noma ingane igibela nje la stage ingase iwe. Akufanele uthi hey wena uzowa thani ungawi. If you are a wise teacher that's what you say. If you are a wise parent that's what you hayi wena usuphethe imvu hey wena uzowa. Bese ubona uthi kuleki wisdom. Actually Makawuli, the more shy ingane sign uthi uleki wisdom. If you really have wisdom, you will hardly beat a child. Believe you me. The Bible says wisdom makes you slow to anger. Wisdom ikwenza uphuze ukuthukutela. Mabona ingane encane nathu isinama temper tantrums. So ifica isirolla phansi leyo nto ithathe phi ithatha kuwena as a parent. Ngoba njalo mawukhuluma nengane hey wena man uyayizwa usithi man nayo ngekudala. Whenever ingane yenza into wrong usuthi pha isandla you are sowing violence in the child. Izothi mayidlala nezingane nje pha iyashaya. Ifunde kuwena ukuthi uyamshaya umuntu uma engayenzi into oyifunayo. This is wisdom for raising children. Ask umama mina ubuza ukuthi ingane singengayishaya ngathi. Angayishaya nje ingane nazi ingane zo 3 nazo. Ngayishaya ngayo not once. It says imhlulile zonke hey la ngisanganisi nina. Sigijime sithi baba mama. Ngoba ziyazi mayifika ethi mina woza la kubaba. That's wisdom at the highest level bazalwane. I'm very doubtful of you as a leader if you don't connect with children. Bombheka nje umholo ongathandwa ingane umbheke. Bombheka umfundisi wakho mayefika ekhaya ibaleke ingane. Because ingane zinenye igrace yokusenza inhliziyo zabantu. Lalela, mawuyindoda unengane somewhere usufuna ukuthatha unkosikazi. Maya fika lo nkosikazi awumdlalise nengane umshiye nengane. Bese uyahamba ubuka ukuthi uconnecte kangakanani nengane yakho. I'm telling you. Mawubona ingane imchiliza ngishaka ukuthi umthanda kangakanani write a note down. Ngizwa mthini. Hey labasakha edash. Akuzibloko. Wahleka khabazela yazi into engikhulumayo. Ungagijinyiso uthando ungasanganiswa imizwa ngoba leyo mizwa ihamba icishe. Vele ikhaya lakhiwa ngothando lakhiwa ngewisdom. Ungahlala nomuntu ungasaluza uthando kodwa ngeke uhlale naye ingasekho iwisdom. Hey Funda iBhayibheli lakho Proverbs 24 lithi by wisdom a house is built. Umuzi wakhiwa ngokuhlakanipha libalwa uthando. Uthando libalekile ukunihlanganisa kodwa lunigcinda wona. Baningi abantu abadivorce bethandana. Uthi mase uhlala nomunye sebehlukene ngizamthanda yini.
Kwasho ukuthi ihlangene ilima ndawonye ziyangqubuzana. Imagine uvalele ilimi eziwu2 endlini eyodwa for 24 hours. Imagine ilimi eziwu2 ilele embhedeni owodwa. Singeke sifuna ukulalela esinye ngoba inkinga yesilima the fool wants to express his opinion. Imagine ilimi eziwu2 ziyakhuluma akekho lalela. The more you have wisdom, the less you want to talk. The Bible says even a fool is considered wise when he's silent until he opens his mouth. Ishislima nje masiyithulele njengobaba nje beyithulele lapha. Hayi mina ngiyibonela umuntu ohlakaniphile. Bese ngithi hayi ubaba ngazobingela. Wait Jesu sozwa lapho. Hayi ke nami ke bazalwane nje wangifike la. Yengadlwele workshop engabona imoto ezishayisele la kodwa uzobingelela thina. That's why I always say if you want to destroy a fool, don't fight the fool. Give the fool the stage. Amen. Give the fool the mic. The fool will destroy himself with the words of his own mouth. Mina ngibona kuqala ukuhlangana nawe sihle nje etafuleni sikoqa indlela osukhulume kakhulu ngayo bese ngibona ukuthi awuhlakanipha. Usho thando ungathi uqala nje uyohlala phansi zomuntu ofuna ukuthatha nje unkosikazi ungibona ke nje sengakhipha izise zu3 kodwa ke ngomsa wakhe sengiyitomba into we Jesu. Yobuye insizwe unjini hayi dokotela ake sithi ukukhuleka futhi kancane. Kanti isilima sesiyidisqualify sona ngamazwi waso. Again, child wisdom is under mountain. This is wisdom at bay. Oh, hallelujah. Lale. Fools are always vulnerable at the disposal of wisdom. If you are really wise, you wouldn't have to dismiss any person in your life. Mawuhlakaniphila umqosha umuntu umcreatele opportunity okuyixosha yena. Niyangizwa nibazalwane. If you are wise, you don't dismiss anybody. Islim uyasazi ustrap up ukuze sigqume. But if you are not wise, you will fight a fool. Kanti mawuhlakaniphe njenganathi mina ngiyazi ngipress up. Ngiyazi ukuthi ngizonyathela lapha la uzoreact khona. And you hang yourself. Sima siyophuma sithi ubelwa nami ushaya mina kanti ngiyazi mina bengipressa liphi ibutton. You see, wisdom is the principal thing, is the highest degree of anything you can get. Little Bible, of all things, acquire wisdom is the principal thing. We are not omkhulu ukuhlakanipha. Little of all your gettings, get wisdom. How can you sit under such wisdom and not be wise? Such a young girl, but look at the result of what she's getting. I think so. It was that's the preaching of the gospel. Understand? So the Bible says wisdom is the principal thing. Ukhlakanipa is the main thing you're supposed to get. Sometimes you look for other things at the expense of the main thing. The main thing you're supposed to get wisdom. Why do you want to get a wife you don't have a wisdom? Do you know how much wisdom you need to stay with a woman? Don't forget, a woman is 10 times smarter than you as a man. 10 times smarter. How much more do you need wisdom to stay with her? Understanding according to knowledge. You can't stay with a woman if you don't have understanding. And never take what the woman is saying as permanent. Hallelujah. You've got to be able to discern the spur of the moment in which she said what she said. Amen. The reason she's called a woman, she's got a lot of wombs. Sometimes she has mental wombs.
ube ne challenge lapha no driver wetekisi wanyasa no driver ukhulelwe lento enyaso u driver mayefika uzoyideliver la kuwena ekhaya and mase tetile kwabhodla unkunzimalanga usefuna kube business as usually yake baba sesingadla ke manje baba setetile phela unkunzimalanga. But if you don't have that wisdom, usuhlinile uthi umama uzokhiphela ulaka kumina nje kade ebeteta. You are just a midwife to her. Ngiyanisiza kodwa mbatha, ngiyanisiza khabazi, ngiyanisiza mbufu. Understand that to a woman everything is connected to everything. Once there is a problem there is problem everywhere. Inja one, inja all. Oh, sabelela nkosi yami. Hey. Nginiyeke noma ngiyakha imizi yenu. Awuthi makelwane ihlanganaphi neGrace le. Awuyiboni ukuthi ihlanganaphi? Awuyiboni ukuthi ihlanganaphi ngempela? Because iGrace inikeza iwisdom bazalwane. God given wisdom to the humble. Listen Bible, there is a wisdom of men, there is a wisdom of God, there is a wisdom of demons. Khona ngisho ukuhlakanipha kwamademon. Little Bible, the wisdom which is from God is very humble. That's how you know when a person is got the wisdom of God. Uyazithoba. Oh, glory to Jesus. Just kanjani la? Oh, inja one, inja all. You see, thina njengamadoda uNkulunkulu wasakha kamnandi because sinama compartments ahlukahlukene emqondweni wethu nakuma emotions wethu. Khona team yami ye Chiefs, khona angisupport Chiefs ke nje sibone. Khona ye business, khona ye business ngala, khona eyankosikazi ngala, khona ibhokisi lengane. I've got a lot of departments in my head. So I mean, I'm able to switch off from this box and focus on the other boxes without affecting the other boxes. But the woman has got one big box of everything in one. That's the difference, bazala. So mina ngiyakwazi ukuswitch off ngitho ingane ziyangixaka njengamanje. I switch off ngilokhe lapha kwilokhe ingane. Ngifocusele kwezinye izinto engathi angizele nje. Indoda iyakwazi ukuhamba engathi ayizele engathi ayinangane. Mawuyibuza nje usibani bani usefunda ugrade bani angazi. Mawuthi uyazazi ngane yakho uyifunda ubani. Bless you. Mina nami yakakhohlwa isitsha selunch kwathiwa ngiyamzela esikoleni ngafika ereception ngizolethela undodakazi wami la isitsha selunch. What grade is she in? Grade wazala ngo-2000 wangene na-6 esikoleni. Hayi, she must be on grade 2. Oh, glory to Jesus. Ake ngishayele uJesu izandla yamnandi wisdom. Longene siyadlula lapha kade bedinga leyo portion bayitholini. Amen. Ungakhohlwa ukuthi ngikhuluma nenqwaba yabantu angikhulumi nani kuphela. Mase nisuthi nina khona basazolalela lapha. Nalabo basazolalela basazothumela kwabanye. Nangije mangcoba ade ngithumela ama message kubangani bakhe abathumela ithumela. That please send me more of this wisdom. I need more of this. Wena lapho busuthi akavala. Khona umuze engiwakhile mina namhlanje ongezukuwa. Hayi ngishayela uJesu izandla bese sesivala lapho konje ngoba Hebrews 4:14. Go to Hebrews 4:14 sesiyavala. Seeing then that we Mangithi phela wena admin lapha ucheck ukuthi kuyasondelana kwinkulungwane. Manje ngasazi nithini ngena nonke nithi hey wamnandi govangeli le grace. Nibhale nje nonke manje ngaphandle ba 100 sosheshe sifike. You see bazalwane, it's very important to understand ukuthi ukuzinto izwakale kahle wonke umuntu akadlala indima yakhe. Okay, uze ngidemonstrate lento engiyishoyo. Sacela nje noba u4 befundisi bami nawe mama mfundisi nishaya izandla nje noba u4. Nishaye kwangempela. Ngifuna ubone ukuthi wonke umuntu ubaleka ngana shaya nje. Anizwakala yes. How? Shaya boys izandla. Awuyeke sisho. Niqhubeke nina abanishaya. Ningitshela ukuthi kusounda the same in makhono ongashaya. Awuyeke Thabethe. Shaya ningayeki. Awuyeke ngubani?
Nice sound. That's what happens when you are not in your position. It doesn't sound the same. There is a sound of hands, but it's not the same. Maungeke enkonzweni lapha esihlalweni sakho usounda kanje mhlazana ungekho. Ningizwile ukuthi ngithini. Tuesday ngizoyiqhuba leya teaching yokubaleka ukuze enkonzweni. Funda mbofu. Amen. Seeing then that we Halabaya have the shata great paratus. high priest. Okay, funda ke verse 14 loqala. Amen. All right. Sing then. Seeing then that we have a great high priest. Lalelani. This scripture is giving us a very important comparison because kukhulunywa ngomprisi manje man weTestament elidala. Umprisi ke weTestament elidala lithi iBhayibheli bewumuntu njenganathi. Enobuthakathaka bakhe njenganathi. Abantu abami thathane ngikushoyo ningakunake ngikwenzayo. Amen. Ngoba lithi iBhayibheli benobuthakathaka njenganathi. Kodwa abuya aphuza utshwala njenganathi. Bese lithi iBhayibheli uma eya eTempelini bekubiza ukuthi uma engena eTempelini avume izono zakhe aphinda avume nezono zabantu. Lithi iBhayibheli bengena kanye ngonyaka eTempelini ayenza umhlatshelo wakhe enza umhlatshelo wabantu. Okusho ukuthi for 12 months your sins are covered but not removed. Amen. After 12 months you must give another sacrifice again. Kwi-New Testament uma siwamukela umpriest omkhulu onguJesu awusadingi ukuletha umhlatshelo ophilayo. Kuthiwa manje nikela umzimba wakho njengomhlatshelo ophilileyo. That's the sacrifice esekumele uyilethe manje. Angathi uma nayizwa lento bazalwane. So bese lithi ke owethu umpriest onguJesu odabulile amazulu wangena kwaba kanye eTempelini lasezulwini wafafaza igazi lakhe wayikhokha izono zethu once and for all. Amen. Mayiqeda kuyikhokha wayohlala phansi. Kodwa umpriest ongubane fabuyele futhi next year. Bazalwane ningakhohlwa ke usuku lemnikelo wonke umuntu akeze nembuzi yakhe. Ngiyangixaba nje mosafuna ukuhlaba imbuzi. Don't you know that God has given us the greatest sacrifice through the Lamb Jesus Christ? Uthi John, behold the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Uthi bheka iwundlu kaNkulunkulu elisusa isono sezwe. Because there is one main sin in the world. You know what is the one main sin? The one main sin is unbelief, ungakholwa. Lithi iBhayibheli okholwa indodana unokuphila okuphakade. Lithi ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka ukuze yilo nalo okholwa indodana angafi kodwa abe nokuphila okuphakade. Bese lithi kodwa ongayikholwa indodana uselahliwe. So the greatest sin is to not believe. Okay, read with that understanding. I had to give it a context there. Amen. Seeing then that we have a great high priest Njengaloku ke thina sinompriest omkhulu ongoJesu. that is passed into the heavens. Odabulile amazulu ngilithanda ngesizulu ngoba kwakubiza ukuthi amazulu adatshulelwana ngoba sasivalele ki-access. Amen. So umpriest wethu omkhulu wawadabula amazulu ukuze sikwazi ukungena nathi. Ukuze singaloke sithi sicela kwabangasekho sebesondele noNkulunkulu sesingayiyela thina direct ngoba sedatshuliwe amazulu. Amen. Washo njalo Isaiah wathi once you tear the heavens and come down ake udabula amazulu wehle. Hallelujah. Sewadabulileka amazulu. Athi makelwane Makelwane. amazulu adabukile Amazulu adabu- so that you can have access. so that you can have an access. Yeah, ungayizela uNkulunkulu direct. You don't have to ask even me, man of God, awungise enkosini. You can go direct. Karababushi. Lithi iBhayibheli wasithanda kuRevelations 1:5. Kuye wasithandayo, wasihlanza ngegazi lakhe, wasenza abaprisi namakhosi nathi. As a priest I can go direct to God. As a king I can also go to the world and get wealth ngibuye na izizweni. Izenkonzweni. Amazoma ndiyayizwa lemfihlakalo bazalwane. Oh, Rabasoka. Read it again. Seeing then that we have a great priest Njengaloku nathi sinompriest wethu omkhulu that is passed into the heavens. owadabulile amazulu. Jesus, the Son of God. uJesu indodana kaNkulunkulu. Let us hold fast our profession. Manake. Uvesi bani lobu usufuna? Verse 14. Okay. We are heading to 15. Listen to this. Do you understand ukuthi uKristu akwenza wayekwenzela wena? Amen. uKristu akwenza wayekwenza endaweni yakho. Ma uKristu ngemthini kwakufanele kulenge wena.
Ma uKristu efa kwakufanele kufe wena. Amen. Ma uKristu engene ethuneni kwakumele kungene wena ethuneni. Ma uKristu evuka kwabafile kwakuvuka wena ekufeni. Ma uKristu enyuke edabula amazulu wawudabula amazulu wena. Ma uKristu engena in eternity kwangena wena ezulwini. Mathi wahlala ngakwesokunene kwakuhlala wena eindaweni zasemazulwini. Angazi uma nayizwa lento bazalwane. So the Bible says you are seated with Christ in heavenly places. Finish that verse so that it's like laying short. Quickly, verse 15. For we have not an high priest. Lalelani bazalwane. We have not, King James, if we give women besiya pick. Amen. We have not a high priest. Asinayo umpriest omkhulu onjani. Which cannot be touched with the feelings of our, Ongakwazi ukuzwelana nobethu ubuthakathaka. but was in all points Lalela, tempted he like was tempted in all points. As we Niyazi ama-point ekhulunywa mangaki? There are just 3 points. I think alapha ku 1 John chapter 2, I think go verse number 9 somewhere there. Lithi iBhayibheli, there are 3 points to sin. Is the lust of the eye, is the lust of the flesh, and the pride of life. And then Jesus was tempted in all points, not in all sins. Aningizwa ukuthi ngithini? Akalingwanga ezonweni zonke, walingwa kuma point of sin wonke. Mathathu nje ama point of sin. Is the lust of the eye, the lust of the flesh, the pride of life. It's there in 1 John chapter 2. I think verse 9 wehla lapha ningicekheleni. Kodwa lithi ningalithandi konke okusezweni is but 3 things. The lust of the eye, the lust of the flesh, the pride of life. Ukhona lithola ukuthi verse 1, so we are accurate to the verse. 1 John 2 and check it up verse 9 somewhere. So omunye umuntu uzothi uJesu walingwa kuzo zonke izono ngoba wayengashadile ukwazi kanjani ukulingwa kumuntu oshadile. Makuthi walingwa ezoneni zonke ngoba wayengaganile ngenangane walingwa kanjani ngokuthi ungabi nangane noma ube nengane. You understand? So he was not tempted in all sins, he was tempted in all points. Anyone checking from 1 John 2? Check around verse 9. Noma ke ngizoyicheckela mancane ukucheck. Akekho lithola. Ufuna ukunika the exact scripture. And it's love not the world, neither the things that are in the world. Okay, let me find it somewhere. Should send pele la maphethu manje nxisi. Sengidonse kakhulu. Verse 15. 1 John 2. Huh? 1 John 2. Oh, thank you so much, ma'am. Thank you so much. Yeah, let me read it for you, and then we're going to go to Ephesians shortly. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Basically, for all there is in the world, number 1 is the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life. Kuthiwa kokusezweni lezi zinto zontathu. So uJesu walingwa kulezi zinto zontathu. If you want to prove me, go to Satan uzoyithola lontathu lezi zinto. Okay, let me show you what I'm talking about. Mayefika uJesu wathini uSatan kuJesu number 1? Wathi akaphendule ini ayenze ini. Wathi akaphendula amatshe awenze ini isinkwa. That's the lust of the what? Of the flesh. Because into edingwa inyama kaJesu le. So that was the first point alingwa kuyona, the lust of the flesh. Now you might want to categorize sins and say lesono sibi kunalesi. There is one nature of sin you can't categorize. Isono singena ngalamasango amathathu nje kuphela. Now you can categorize ukuthi under the lust of the flesh khona ukuthi nokuthi, but the main point is one, the main door is one. So he was tempted in the main points, not in the category of sin. Bakhona bangizwela uthi ngithini. So the lust of the flesh ila kuthiwa akaphendule ini amatshe abe yini izinko. Emva kaloko wamthatha wathini kuyena? Wamthatha wathini? Wamkhombisa ini? Hawu anifuna iBhayibheli baza? Angis? Wamkhombisa all the kingdoms of the world. Wathi uma ngabe ekhothama kuyena uzokwenza njani? Uzomnika yonke lento. It's the lust of the what le? It's the lust of the what? It's the lust of the eye. Wamkhombisa. And then the other one wathini kuyena konje? Wathi akayiphonse. Wathi akayiphonse. That's the lust of the what? It's the pride of life. So those are the 3 main points of sin. Now thina siya categorize ukuthi wena udako utshwala kanti isango linye is the lust of the flesh.
But under the lust of the flesh, there are so many categories of sins, but they all enter through one door. So you find a person in the same room with you, the lust of the flesh. Ukuthi yena akaphuzanga utshwala ujolile kodwa ojolile ujaja ophuzile ophuzile ujaja ojolile. But all of them enter through one main door. Seniyangizwa ukuthi ngithini manje. Go back to that side with that understanding. Hebrews 4:15. For we have not a high priest Asinayo umpriest omkhulu which cannot be touched with our feelings, ongazwelani nobuthakathaka bethu. but was in all points tempted, Kodwa walingwa kuona womathatha amapoint esengikhombise wona. yet without sin. Kodwa azange one kuona wonke amapoint. Yeah? Let us therefore come boldly. Ngaleso zathu ukuthi walingwa njenganathi kuona wonke amapoint. Akalingwanga kuzo zonke izono, walingwa kuona wonke amapoint ezono. Lithi ngaleso zathu kasenze njani? Let us therefore Let us come boldly unto the throne asize ngesibindi kuphi? that we may to the throne of grace. Funda kahle mfundisi wami sokhathe. Let us therefore come boldly unto the Asize ngesibindi kuphi? unto the throne of grace. Esihlalweni sani bazalwane somusa. Amen. Aha. That we may obtain mercy Ukuze samukele umusa and find grace to help in time of need. uma sinesidingo. Amen. Neyizwa lento bazalwane. In other words, swana musukuzwa apologetically when you come before the throne. Hayi ngesengiyeza kodwa Nkosi angiseyilutho nje phambi kwa khona abantu abathandaza kanjalo. Amen. There are some people who pray a prayer to Nkosi mangaphinde ngidlele sona ungibulala. Wey Jesu uzofa wena. Wena nje usendleleni yekufeni. I know men of God who used to pray that and declare ukuthi ngamtshela uNkulunkulu ukuthi mangingadlale sona vele ungithathe ngibulala uzofa. Because the Bible says you shall have what you say. So makusho wena ukuthi mawuke wenza lento akakubulala uzofa phela. So let us come boldly before the throne of grace. Let me tell you a story of the prodigal son. Yamkhumbula indodana olahle wathatha ifa lakhe wahamba olmosha. Lithi iBhayibheli wagcina esedla nani? Esedla neingulube. Kodwa lithi mayesebuyele engqondweni zakhe wathi ngiyawusuka ngekhaya. Wathi ekhaya ngishiya ingceke azidli neingulube. Ngoba isono siyakwehlisa uye kwi-nature yeingulube uyodla neingulube. Sono ke senze njalo siyokuthatha adula lapha ebukhosini unefa ulithatha ifu yolifaka eingulubeni. And the Bible says it's not wise to give pearls to the dogs. Uthatha into eyigugu uhambe uyoyifaka einjeni. Lithi iBhayibheli liyathi indodana lahleka ngiyawusuka ngiyekubaba. Ngifike ngithi kubaba ngonile phambi kwakho naphambi kwezulu. Angisafanele ukubizwa ngomndodana yakho. Make me one of your servants. Lithi iBhayibheli lalela ukuthi umusa wenzani dlambeni. Lithi iBhayibheli wathi eyilula nje ubaba wendodana. Ethi uphakamisa amehlo. Nanga udlamini okade lahlekile. Lithi iBhayibheli wabiza ingceke zakhe. Wathi ake nilungiseni shaye iphathi. Ake nihambeni yo odi sound. Ake nimenzele ikhekhe. Ake nimgqokise ingube phambili. Ake nimnikeze iring yami ephambili. That's what grace can do. Lalela sit down. iGrace ayibuza indodana yolahleka ukuthi kade ukuphi. iGrace ayibuza indodana yolahleka ukuthi ifa lona liphi. iGrace ayibuza ibalance yeaccount ukuthi ngakufakela u2 million unamali njengamanje. iGrace ayijabulela ukuthi kade ungekho. iGrace ijabulela sowubuyile. Ayinendaba nefa inendaba nawe. Kataparataya sha. Sit down, I'm trying to close. Sit down. iGrace ayinendaba ukuthi kade uyephi. Into ebalekile kwiGrace mawusukhona izokwamukela iGrace. Ayizukubuza ukuthi kade ulele phizolo. Izokuthatha ikuhlanze igqokise ingube phambili. Lithi iBhayibheli wathi mfakeni iring ephambili. Wathi this my son was lost, my son is found. Lalela ukuthi kwenzakala. Ma ubaba embona uDlamini ebuya. Aqhamuka udwe kwahlina. Wathi udweku kade ngidla nodokotela. uDlamini uke wasuka ekubeni HOD useyabuya sekuthi uyagcotshwa usenika isikhundla esiphezulu wadinwa. Elalela ke into yenze wayekade ephumile uBig Brother wendodana yolahleka. Mayebuya uzwa khaliphathi
uzwa kune sound kuyadanswa uthi what does that music mean? What mean these things that are happening in the house? Ubuza kwenzeka. He's not even invited in the party. The grace doesn't even ask his permission for the party to continue. Angazomane angizwa yini? iGrace ayinendaba ukuthi ubeyephi lo muntu. Inendaba nokuthi usekhona phela manje. And iGrace iyazi ukuthi ulahlekelwe yifa, akalahlekeliwe identity yakhe ukuthi uyindodana yala ekhaya. You may have lost the inheritance, but you haven't lost your identity. Mhlawumbe ulimoshile ifa, mhlawumbe uyilahlile into ebiyisabelo sakho, kodwa still grace can welcome you. Izandla zakhe ziyohlala ivulekile. As long as you can come back, grace can still welcome you. Ake ngishayile umusa izandla mawuthi niyayizwa lento. Come on, appreciate the grace, Mazalo. Appreciate the grace of God. The parousia of the grace. Abundance of grace. The superfluous grace. Excessive grace. Sit down, let me wrap up. Thank you, Lord. Indoda ndiyolahleka ibuza kuba endala ibuza kubantu. Kwenzakalani lapha? Indaba ngingamenyiwe mina la ekhaya. Grace can break the rules. Grace can suspend the rules to give you what you must get. iGrace izophinda ikunika elinye ifa futhi. Ngeke sikubuza ukuthi ulimoshelene lokuqala. Haya lapha shata. Listen to what God once said to me. Uma umuntu ethi ukunikeza i-second chance, umuntu usuke esho ukuthi ukunikeza i-last chance. But when God gives you a second chance, akayibali first chance akade kunikeze yona. So to God, a second chance is your first chance. Because lithi uyayithatha izono zakhe ayifaka olwandle lokhohlwa, akasazi ukuthi bewenzeni izono. Mawubuya to God, usuthi ngiyazi Nkosi bengicela i-second chance. Uzothi oh, to me you have a first chance. So to God you will always have a second chance. Why? Because every second chance to God is your first chance. Bakhona abangizwile uthi ngithini? Bakhona abangizwile uthi ngithini? Go to Ephesians 6 verse 1. Let's close. Let me put my phone away. Kodwa niyibona indaba yomusa bazalwane. Abantu abanga understand ukumusa bazoqhamuka omambatha sebehlinile. Hayibo lo mdalo into kodwa ngekho enkonzweni for 3 months manje usebe kusikhunda utaphatha ndakade sikhona la. Grace doesn't care about your feelings. Grace doesn't care, bazalwane, how do you feel? God is not going to ask the people's permission. When grace is about to bless you, God doesn't ask for people's permission. Sit down, sit down. Thank you, Lord Jesus. This is unfair. Vele grace is unfair. Vele favor is not fair. Favor is never fair, Bazala. God can have the fair love, but He doesn't have the fair grace to us. Funda is one. Ephesians 6:1. Once God begins to give you grace, there'll always be noise. Hallelujah. Ukuthi ushada kanjani wena baqale babale angalo usuka kusibani nosibani bani ubala ke nosibani bani ubala ke, but grace can qualify you and you become a queen to somebody. Oh yes. Shanda yada bakadosa ela basada baramaika teperentoso sale ke intombi intozo uthi uzotha kondozo nosibani bani ungathatha thina igrace anendaba na ukuthi intombi yosala intombi zibakaza zenza umsitho zithi uzoyisola usibanibani indaba ethatha usibanibani kanti grace will qualify you. Grace will cause you to become a queen where you don't qualify. I'm a product of grace, Wasala. I'm a product of grace. Even if you think I don't qualify, through grace I qualify. Through grace I qualify. Because grace is not my ability, but it's His ability. Sit down, sit down. So whenever God gives you grace, expect the noise.
Expect some people that doubt us. Expect those who will criticize you. UNehemiah wanikezwe igrace kwathiwa akayovusa indonga. Mayefika uNehemiah lithi oSanballat no Tobiah banede bezwa uthi khona umuntu onikezwe igrace yokuzovusa indonga. Lithi iBhayibheli there was a noise. Oh yes, hallelujah. There was a noise. Lithi iBhayibheli there was a noise baqala bakhuluma. Bathi ngisho ngagibela impungushe kulolu donga luzowa. Sit down, sit down. But whenever God gives you grace, there's always a noise. It comes as a package. You can't handle grace if you can't handle the noise. If you're going to handle grace, you must handle the noise. If you're going to handle grace, you must handle the opposition. The fact that God gives you favor is not going to make you the favorite. Ukuthi unikezwe ifavor kusho ukuthi usuyifavorite. Kenzeka igrace ivuleke ngala ivaleke ngala. Kenzeka igrace ivuleke kubaba wakho njengoJakobe kodwa ivaleke kubafowenu. Kenzeka igrace ikuthatha ikufake emgodini unga understand ungene kanjani kanti ufakwe igrace emgodini. Ungazami kuyikhipha emgodini ongayifakanga kuwona. Bakhona abangizaka ukuthi ngithini. Ungayikhipha emgodini ongayifakanga kuwona. Igrace inezibalo zayo. Iyazi ukuthi ungene kanjani la emgodini. Iyazi uzophuma kanjani la emgodini. Come on, appreciate the grace in this place. So much of the grace in this place. Thank you for your grace. Thank you for your grace bestowed upon me. I am what I am because of your grace. Ilabaya Shantaya. Okata de Badai. Ibada Badibakata Patakata Sokota. Lebe de Beke Toko Rabadi Badada. You might be in the pit right now, but wait for the grace to take you out. You might be in the prison like Joseph, but wait for the grace to pull you out of that prison. Ilabaya Shantaya. Katatata patata katosa. It was a grace. It was a grace that has brought me this far. It was a grace that I say, Ebenezer, that's why you brought us. That's why you kept us. It was a grace. Ha kwaku Musa wakhe. Ngenzela umusa ngathola inceba. Ukuthandwa ngukwazana na. Ngiyabonga uthando lakho. Lungefaniswe Nkosi engcwele. Hey, thala umusa oqiqimayo kithi Nkosi. Thala umusa oqiqimayo phezu kwethu ukuze senze intando yakhe emhlabeni. Give us more grace, Father. We are praying for more grace because we are able to cause more grace to abound, that we may abound in every good work. Thank you for the grace. Thank you for giving us grace as the home of Divinity 2026. Thank you for giving us the grace to harvest, the grace of territorial invasion. Thank you for more grace to preach the gospel of Jesus Christ, to demonstrate the power of the gospel of Jesus Christ, to defend the gospel of Jesus Christ. Thank you for choosing us. Thank you for loving us. Thank you for pouring your grace on us. Thank you for qualifying us where we didn't qualify. I feel the grace of God softening the hearts. I need to connect with the grace. Connect with the grace. I'm going to leave the sermon here. Just connect to the grace. Grace can suspend the law. Grace can be above the law. For where sin abound, grace abound even the more. Yolabaya Shande Yadabadakadoya. Tell him so quickly, my. Tell him so quickly, my. Please, lift up your hands and connect to the grace. So much of the grace being released in this place. Tell him so quickly, my. Lift up your hands and connect to the grace.
Telumusa otiqimayo phezu kwami moyo ngcwele. Telumusa otiqimayo phezu kwami moyo ngcwele. Telumusa otiqimayo phezu kwami moyo ngcwele. Ukwenza intando yakho emhlabeni Nkosi Jesu. Telumusa otiqimayo phezu kwami moyo. Everybody sing. This is a prayer. Telumusa otiqimayo phezu kwami moyo. This is a prayer. Telumusa. Telumusa otiqimayo phezu kwami. Telumusa, telumusa otiqimayo phezu kwami moyo. Ukwenza intando, everybody. Ukwenza intando yakho emhlabeni Nkosi. Ukwenza intando, come on. Ukwenza intando yakho emhlabeni. For the last time, telumusa, everybody. Telumusa otiqimayo phezu kwami. Come on, declare. Telumusa. Telumusa otiqimayo phezu kwami. For the social men was phambi. Come on, declare for the last time. Telumusa. Telumusa otiqimayo phezu kwami. For the last time. Telumusa, telumusa otiqimayo phezu kwami. Rebeya asuye debika idai bakaya odaya zadaya. Rebecca deke edebeya dapia dapaya. Rebecca deke edebeya adabia daya. Rebecca sakadeya adaya. Ede padaya zadaya. Rebecca deke tukadeya adaya. Idebeya saya daya sadaya. Merenda la meya sadaya rasia dayaka. Irede beka deke tupadeya. Ede beka tuya sadaya. Rasadaya kasuya daya. Rasadaya kasuya. Ede beka deke tukadaya adaya. Urete kasuya deya sana. Rameya sadaya. Rameya sadaya. Rameya sayadeya sadaya. Rebeke doka rasiada edeya ramasadaya. Mesaka deka duka deka edeya. Rebeka doka duka daya. Rebedeka sakadeya. Edebredeka dubaya. Rebedeka sadaya. Rebedeka deya. Rebeka deka duka deya. Rebeka deka duka deka idabadaya. Ureba deya saya. Rebeka sayada. Rebeka dabaya. Rebeka deka. Rebeka deka. Rebeka deka duka daya. Edebeya rasu yenda la masa. We aloya sakadaya. We Rebeka soya. We akasienda. We akadeya. We aloya. We aloya. We aloya. We aloya. We alasoya. Inamaya. Nimayeta la masayada. Lemete la mesia la masaya. Lemesete la mesita la masaya.
Daya, Remetele Medaya Dabaya, Redebe Idabaya, Rebaba Debadaya, Dabaya Idabaya, Rebecca Teka, Dabasika Dea Shadaya, Remeya Shakadeya Ramasadaya, Remesuya, Hallelujah, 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 we are Osiaka, we are Sakateya, we Rabakateya, and Basabadeka Topataya, Ribasiaka Atoya, Ugosami, Halia, Siamoka, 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 Siamoka. Jesus, siamo. We are lo masuyeka. We are letika ila masuya. We are la meya elementa la masa badeya. We la mayeka la maya kasuya daya. We la mayeka la masuya la masaya. We la mayeka kapadeya shadaya. We la maya kasuya ramasiya ramasaya. Elemeya la masayanda. Repreka deka tuyaka. Urele badeya shadaya. Urepasuya ramashakadeya. Repaka deka idabaya shadaya. Elemaya haloboya. Hallelujah. Cela sishaya izandla kakhulu. Hallelujah. Lezo zandla ishayayo ushayela lesibusiso samkele namhlanje. Ushayela lo Musa owamkele namhlanje. Ushayela lenkazimulo oyamkele namhlanje. Ushayela lesimangaliso osamkele namhlanje. Ubanga uNkulunkulu wakho. Uthi siyabonga uNkulunkulu namandla. Siyabonga ukusithanda kangaka. Kubusa wakho.
asikhona ukwenzile ukuqonda kwethu kepha ngumusa kaJehova. Siyabonga moya engcwele, siyabonga. Sesiphuma sesigoduka, ake uhambe uthokozile ukuthi benga